Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la subscribe kwi-channel ulike ividiyo bese-ke uphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ividiyo wena bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwividiyo uyayibuka le oyibukele njengamanje izi ku-Trend TV la esisuke sikulethela-ke lolo daba esisuke sisho ukuthi-ke ilona olusematheni ngalolo suku. Ngani zakwethu, kule iy'nsuku ey'dlule ngithi ngempelasonto i-weekend ebinkulu, i-weekend ebibhizi ebiphethe-ke nosuku okuyi-Women's Day. Kunezinto-ke ey'trendile emangaza abantu, ukubhujuka kwamavidiyo angekho sesimeni esi-right njengale nsizwa-ke engiyifakele esithombeni. Njengamanje-ke insizwa-ke le edabuka esifundazweni saseLimpopo, igama layo idume ngokuthi-ke uLimpopo Boy. Lapho-ke kwatrenda ividiyo la bebonakala-ke besegumbini elilodwa nomunye-ke wesifazane obizwa-ke nguMatitiso Shayi, behamba buze ekamerweni elilodwa. So ngani zakwethu, imibono yabantu-ke ihlukile. Kuthiwa-ke lo wesifazane ushadile, kwaphinda-ke futhi-ke kwavezwa nokuthi-ke uLimpopo Boy lo wayekhona-ke emshadweni wakhe-ke lo wesifazane. Insizwa-ke isikhiphe istatement njengamanje iyala ithi cha, yona-ke ibingazi ukuthi lo wesifazane ushadile. So ngani zakwethu, ngizokufundela-ke istatement esinjengoba-ke sinjalo esisuka kuyena-ke uMatome Robert Mahlatse Choka, odumeke ngelika Limpopo Boy. Sibhalwe kanje, sibhalwe-ke ngomhla ka-12 ku-August 2026. Sibhalwe kanje: kubantu baseNingizimu Afrika, ngibhala lokhu ngenhliziyo esindayo futhi engithobekile kakhulu. Ngiyazi ukuthi-ke okwenzekile kubangele-ke ubuhlungu, intukuthelo, ukudumala kanye-ke nemizwa eminingi enzima. Ngizwile amazwi abantu baseNingizimu Afrika futhi ngiyaqonda ukuthi abaningi baphatheke kabi ngalokho okwenzekile. Ngifuna ukusebenzisa leli thuba ukubeka into ngendlela efanele ngaphandle kokuvikela, futhi ngikhombise ukuzisola ngesinqumo sami esibi. Ngikhuliswe emndenini wamaKrestu ohlonipha ubungcwele bomshado, ongakuvumeli ukuphinga noma ukungathembeki futhi okholelwa ezimisweni zomndeni nomshado. Ngithole kuphela ngemuva kokuba le video isabalele ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke yena lo wesifazane ushadile. Bekufanele ngiqinisekise ngokwami ukuthi-ke isimo sakhe somshado esinjani ngaphambi kokuba ngabelane naye ngaleso sikhathi sangasese. Esikhundleni salokho ngenze ngokunganaki futhi manje sengikhokha intengo yesinqumo sami esibi. Ngalokho ngiyaxolisa kakhulu ngokujulile ngokwehluleka kwami. Ngifuna ukuxolisa ikakhulukazi emndenini wakwaShayi ngobuhlungu obukhulu engibubangele. Akusona isimo engakhuliswa ngaso, angiyena umuntu ophula imindeni. Ngiyaxolisa kulokho konke umuntu ozwe ubuhlungu, wadumala noma waphatheka kabi nganoma iyiphi indlela. Angifuni ukwenza izaba, ukunciphisa imizwa yanoma ubani, noma ukwenza sengathi amazwi kuphela angakwazi ukulungisa okwenzekile. Ngiyaqonda ukuthi izenzo zami kanye nezimo ezenzekile azithinti mina kuphela, zithinta umndeni wami, abantu abangikhathalelayo kanye namalungu omphakathi abebengilandela futhi bengihlonipha. Ngiyakwamukela ukuthi ukuba sematheni kuhambisana nemiphumela futhi ngiyawuqonda umthwalo wemfanelo ohambisana nalokho. Okwamanje ngikhetha ukuthobeka esikhundleni sokuzivikela. Ngikhetha ukulalela, ukuzindla nokufunda emaphutheni ami. Angiyena usanda futhi nami angiphelele. Angikwazi ukushintsha osekwenzekile. Engingakwenza ukuthatha lesi simo mina ngifunde kuso futhi ngisebenzele ukuba umuntu ongcono emndenini wami, kulabo abebemi nami, nakubantu baseNingizimu Afrika abazizwa belimele noma bedumele ngalokho okwenzekile. Ngiyaxolisa ngobuqotho. Nitswareleng sepedi seringwana aphosa derago bolai. Ngiyaxolisa njengoba isaga sesipedi sithi ingane uma yenza iphutha iyazilungisa, iyafunda kulo. Ngiyazi ukuthi ukuthenjwa, ukubuyiswa izitatimende kuphela, kubuyiswa isikhathi ukuziphendulela kanye nezenzo. Ngicela ithuba lokwenza kangcono ngokuzayo. uMatome Robert Mahlatse Choka, odume ngelika Limpopo Boy. Ngaza kwethu awuphawule ku-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Yize kwe-Trend TV izohlezi khona la inilethela-ke indaba ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-comment section nakwividiyo ey'landelayo. Nisale kahle.